ongcwele uyakhazimula uphakeme kunezintaba ujulile kangaka kunolwandle kuyizolo kusenguwena namhlanje kunaphakade kuyakuba nguwe uNkulunkulu oqinisileyo ozwi lakhe lingephuthe elithi izwi lakhe ayona indodana yomuntu kuba ungakambamanga uphakeme umini kunaphakade baba wethu ongcwele nathi nceke yakhimime igobe uNkulunkulu wethu onamandla elisitamiso uNkulunkulu. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ubaba wethu, ubaba umfundisi wasekhaya bamsiza umongameli Kolbe kanye nomama. Obaba abashumayeli basekhaya egameni lenkosi yethu Jesu nomama. Abaphathi babasha bonke ngiyabingelela nomama kwelihle igama lenkosi. Ibandla lonke siyabingelela. Okhethekileyo bazalwane siyabingelela kubaba wethu Ngcobo umvangeli. Amen. Okunguye umphathi walomphongolo egameni lenkosi yethu Jesu. Siphinde sibingelele bamzimande ufoma mphathi walezoni kwelihle igama lenkosi. Ntambama bazalwane kafishane yambonga uNkulunkulu ongipha leli thuba lokuma phambi kwenu bazalwane. Ithuba ke leli abaningi bayalithanda nje leli thuba kodwa ithuba elenza ube novalo ngoba usuku ungezoyikhulumela wena kodwa usuku uzokhulumela uNkulunkulu. Amen. Bazalwane ngiyambonga uJesu wafika enhlizweni yami ngelinye ilanga. At a very young age wafika uJesu. Kade ngicabanga nje namhlanje mina ukuthi engazi ukuba ngikholwanga ngabe ngikuphi. Ngoba ngibuka imisebenzi eyenziwa uJesu enhlizweni yami nasempilweni yami. Bazalwane ngiyakhumbula ngangifunda grade 11 wafika uJesu. At a very young age wafika uJesu wawenza umsebenzi. Walembula ivangeli. Hallelujah. Kuthe noma into ebeyikhona kakhulu kimi namhlanje ukuthi yazi bazalwane angibanga nalo ithuba lokuyofesa. Ngicela ukuthula lokufakazi bazalwane ukuthi angibanga nalo ithuba lani lokuyofesa. uNkulunkulu nje wangenzela isimanga bazalwane ngiqeda kufunda nje wavula umnyango wavuleka kwangavaleka. Wavuleka from that day kuze kube namhlanje ngisasebenza same ndawo. Nakhona at a very young age I'm 19 years. Hallelujah. Amen. So now lezi zinto ke bazalwane singenza ngimbheke uJesu ukuthi uJesu uphila ngempela. Amen. Mekwazi ukuvula lapho nakuthiwa kungenwa kodwa kuvuleke ngingene. Kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Kafishane bazalwane sizophuthumizwa lenkosi John chapter 14. Ngiyazi leli verse ifundwa kakhulu makumiwe kwiQ kuyodliwa. Hallelujah. Leli verse nje linaleyo nto ukuthi iverse elisebenza kakhulu makumiwe kwiQ kuyodliwa. Senzela thatheka nje nakancane bazalwane. Kodwa uNkulunkulu ubeke lona egameni lenkosi yethu Jesu kodwa sizukufunda khona lapho ayokufundwa khona John chapter 14 asifunda verse 16 17 no verse 26. Verse 16 Ngiyakucela kubaba Yes. Aniphe omunye umduduzi. Yeah. Wokuba ahlale kini phakade. Yes. Umoya weqiniso. Yes. Izwe elingemamukele. Ngokuba lingamboni. Yeah. Lingamazi. Yes. Nina niyamazi yena. Ngokuba uhlala kini. Ngokuba uhlala nani. Yes. Uyakuba kini. Yes. Verse 26. Verse 26. Kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba ayakumthumela egameni lami. Yes. Uyakunifundisa konke. Alikhumbuze konke enginitshele khona. Yes. Ngicela ufundise isihloko salapho ku 14.
Funda isihloko nje kuphela. Inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Siqala la bazalwane kafishane kuzoba kufishane bazalwane. Sikhuluma ngiyathanda isihloko sala sithi inkulumo kaJesu enzenani evalelisa. Futhi ngamanye amazwi uJesu waye hamba. Amen. O ebikezela ngokuhamba kwakhe. Now mezokhuluma kule ndawo uyi-introduce lento kubafundi bakhe. Ukhuluma nabo sebehambe naye eside isikhathi. Ukukholwa kwabo bekulele ekuthandeni uJesu bebembona live. Baphenduke kuyena live. Bakhula evangelini bekhula live. Izinto abebehlangana nazo bebeya kuyena live. Bafike babeke bathi kunje manje abesekhipha izwi bese beyasinda bathola ukukhululeka. Kodwa manje uyabashintshela ngaleli minute uthi ke sekufika isikhathi sokuthi ngihambe. Baqala bakhathazeka ngoba abakwazi ukukholwa engekho ehamba phambi kwabo. Now lento yabakhathaza siyabezwa oThomas nabo yabathinta lento ukuthi uhamba kanjani ngoba ayikho enye into asitshele yona. Usitshela ukuthi asikholwe nguye bese sikholwa nawo baba wakhe. Kodwa namhlanje uthi uyahamba futhi ukukholwa kwethu kusengcupheni. Hallelujah. Wakhuluma kulamadoda aze ambuze imibuzo mayisho kanje. Usethi ke ngicela ukunisiza ngoba ngiyanibona inhliziyo zenu zikhathazekile. Ngicela ukintroduce uJesu in a spirit form. Ozohlala ngani noma engahambi nimbona phambi kwenu. Kodwa esesimweni sikamoya. Ngizomintroduce ke kusukela manje. Hallelujah. Wayiqala ke lento wayintroduce kubona. Verse funda njabulo sizohambisana sizoshesha kakhulu. Verse 16. Yes. Ngiyabocela kubaba. Uyabaphendula uthi ngizocela kubaba. Akasho ukuthi ngizocela kimi. Yize noma ethe mina nobaba simunye. Akasho ukuthi ngizocela kimi. Kodwa uyadlula manje uthi sizogizo kubaba. Kube Aniphe omunye ngoba mina sengiyasuka. Kodwa ngeke kulunge ngishiye minotho. Eyazi indlela ukuthi indlela injani. Hallelujah. Yeah. Ngokuba ahlale kini phakathi. Lo engikhuluma naye ngeke zangishiye. Ngoba labazalwane bebekholwa benalento ukuthi each time kwenzeka into ophetho bazolala esifubeni sika Jesu bazobuza. Makhonto abadidayo bebengabuza indawo. Bebazi ukuthi yezi ntambama ngizofika ngilala esifubeni sakhe ngimbuze. Abese yangichazela. Yebo. Moya weqiniso. Izwe elingemamukele. One izwe ngeke menze njani? Ngiyabadabela abantu abasakholwa befuna ukumukelwa yini? Wena ufuna ukumukeleka nje yonke indawo la ufika khona kuthiwa ngoba sekufika inceku. Fanele yonke into ihlethe ngoba sekufika inceku. Kodwa lento esiphethe ayimukeleke ezweni. Mase sithola umoya kodwa. Mawusakhetha uJesu it's fine. Kodwa mawusuthola umoya lento ayimukeleki. Yebo. Ngokuba lingamboni. Ngoba alimboni sikhuluma yabona nje abantu bathi nize nithi ngiyakholwa yini. Ngoba thina sikholwa into ephathekayo. Into ofika ubeka into kuyona ukhulume uphethe into. Hallelujah. Yebo. Lingamazi. Ya almasi. Nina niyamazi yena. Uthi nina njani? Kodwa sebethe amazi. Kodwa uthi nina niyamazi ngoba nazi mina naye seniyamazi. Nobaba ngomjalo niyamazi. Yayibona lento iyahlangana. Niyamazi
nami niyangazi nobaba niyamazi. Futhi ngamanye amazwi lento engizoyisho la kunina kahle kahle into niyaziyo. Nithithwa nje ukuthi mina ngiyasuswa phambi kwenu. Ngicela babushabani siphuthumele. Sondela ngiyakholwa isingisi usifunda kahle. Angifuni umuntu ozofunda isingisi. Asiphamanise ngicela ufundele isizanga. Verse 16. Verse 16. Yes. And I will ask the Father, and Yeah. He will give you another comforter. Uthi he will give you another. Ngenza ngamabomi ngoba sekozweni yabantu abasha. Sikhuluma ngesizulu ekhaya kodwa ngiyafuna sebeseke already. Yebo, uthi I will give you a comforter. Ngoba endleleni khona izinto ezizovuka. Ungakhoni ukuya kunobani. Kodwa kufuneka a comforter. A heavenly comforter. Ozofika kuwe. Yebo. Counselor. Ikhansela leli hayi ikhansela lomphakathi. Hayi ikhansela ufanele uyeke yona ngeappointment. Kodwa a counselor from above. Ozonokuhlangana nezinto uye kule ikhansela. Yebo. Helper. Awu a helper. Ngoba uyamdinga umuntu ozokusiza endleleni. Yebo. An intercessor. An intercessor uthi uthandaza athandazi noma yini bazalwane. Asulungisa umthandazo. Singathandazi noma yini. Kodwa let the Holy Spirit pray on our behalf. Thina sinyakaza siyindebe nje. Umoya ngcwele sethandaza. Ekhulumela thina ngoba yena wazi izinto. Khulumela thina. Yebo. An advocate. Awusuka madoda. An advocate. The advocate leba zalwane ukathi uSathane usekuvalele. Ese guarantee ukuthi ngeke usaphuma. Akhomu ku-advocate. Khomu ku-advocate. Esathi uvalile uSathane. Kodwa bonakala u-advocate. Abonakala hamba phakathi kwesimo sakho. Bathi abantu uzophuma kanjani? Kanti manje wena subambelele ku-advocate. Yabona manje ecourt bonke abantu bayehleka. Nokwazi ukukhuluma uyathuna ngathi akwazi. Umuntu authorized ukuthi akakhulume. Is the advocate. Nawe endabeni yakho uyamdinga u-advocate. Yebo. A strengthener. Wasabona. A strengthener. Ngoba la endleleni amandla hamba endleleni. Okay, sikhuluma ukuthi mhlawumbe amandla hamba endleleni. Ungacabanga ukuthi amandla ohamba ngawo namhlanje nakusasa kuzobiwona. Uyovuka ekuseni uthi uvuka ngamandla le unawo. Uthi yaphaphamuza ukuthi amandla wekho. Uthi lento obufakaza ngayo izolo seyijikele. Isibuzi ukuthi uhamba aphi wena. Ngoba kuhle ukufakaza phakathi kwethu. Babushabane kuhle ukufakaza. Into enhle kakhulu. Kodwa sazobuzwa. Futhi gadi ukuthi ufakaza uthini. Ungathale amadimoni ngokuziphatha kanti akwazi ukuyiphatha. Ngoba ustrengthena ukuzwile ukuthi uthewe namandla. Uchallenge izinto kanti awukho ready. Challenge amadimoni mawuzofakaza la uchallenge ani? Afakaza uqinise kanti awukho lapho. Hallelujah. Yes. And a standby. Oh, what? This man is on standby. Namanje lesingathi yabona abazalwane lo muntu akakho offline. Ngiyangizwa abazalwane. Akashaba i-network. Abanye nje bangathi bayathi amafoni abo njengamanje angavumi. Kuthiwe inkinga i-network. Kodwa lo ngisho ngavuka ebusuku ngo-12. Hallelujah. Ngo-12 ebusuku abantu belele, bonke abantu belele. Athi umuntu we bazalwane khona umuntu ovusanayo. Athi hello. Hallelujah. Ekhuluma ngento ongayazi wena. Athi vuka manje uthandaze. Hayi bantu abasha niyayidinga into. Niyayidinga into. Ngeke ngeke uhambe ingekho lento ekhuluma ngayo. Ngeke uzoshona esigodini ngeke uphumele phesheya. Uyamdinga lo muntu okhulunywa ngayo. The strengthener umuntu ozoqinisa. Ngoba bangani bakho yazi ukhuluma kancane uthi hey manje kunengane engiyibonile. Lalela. Hey uthi wena wazi.
ayi mina ngibone ngifa yabona lo muntu akakunika amandla kodwa ukunika into ekilimazayo eyenza manje nathi ubudlelwane phezu kwesivumelwano sobumnyama manje niqale nibe nobudlelwane uthola into yabangani kanti hayi abahlangene ngalento yes that he may remain with you forever. hayi bazalwane lo zithe zibekile ibhokisi la umndeni ujike phezu kwethuna ubuyele ekhaya kodwa yena naphezu kwethuna athi ngeke ngishiye noma sebegqiba ngeke ngishiye bazogqiba bethi bagqiba wena kanti khona umuntu haleluya bagqibe baqede bamba uqala baqhubele nempilo. Do you know ukuthi family yakho iqala ukuqhubela nempilo immediately after ushona phansi? In fact the day two shonile baqala baqhubele nempilo wafanele basuse wena phambi kwabo. The day two shonile bavele ngalelo langa kuthiwa simfihla nini. Can you imagine? Akusho ukuthi simgcineni kancane simbone mhlawumbe uzovuka ngoba noma ngavuka uzoba inkinga. Manje ngingaza la kade sethuthulile inkinga leyo. Baleka wonke umuntu. Ngisho family yami lemanga sethiwe ngilele manje kube confirmed afike lawyer at times confirmed a time of death u1907 kodwa ngo20 mangitholakala ngivuka akekho ngama athi praise God ngomsebenzi kodwa wonke umuntu angeqala afuna ukuthi kushona ngakuphi ungabalekelwa nankosikazi wakho angasasho ukuthi hawu baba uJehova wenzani manje kodwa aqala uye emnyango. Hallelujah. Verse 16. Yes. And now you ask the Father, and He will give you another comforter, yes, counselor, yes, helper, yes, intercessor, yes, advocate, yes, strengthener, and yes, standby, that He may remain with you forever. Those who remain are now forever. Even Pambo judgment seat. This one will remain with you. Ngoba nakhona uzobechaza into ozenzile umeli inkonzo. Esekhaya athusathane lo wabulala abantu. Athi lo hange amazi lo. Wayihlambulula lento wayikhuluma. Ekumbekele lo xa. Lisuliwe ngoba ngaba advocate. Yep. Yes. Spirit of truth, whom the world cannot receive. The spirit of truth. Yes. The world cannot receive. Asimeke worship. Iqiniso aliphuma umuntu. Iqiniso liphuma kumoya. Umuntu ongenawo umoya akanalo iqiniso. Usukuma nje fakaze kade engalenzi iqiniso lapho ekhona. Kade hlala bangani bakhenze yonke inyakanyaka. Angabi neqiniso. Kodwa fike la enze izinto. I worship as if nothing happened. Ezogqiba. Ngoba yasikhona abantu bazalwane nje angibi nabafakazile siyezwa bazalwane. Angithi siyezwana nama worshipers angibi. Khona omunye ozoworshipha kanti vele uphuma khona. Kodwa aworshiphe ucontroller ngoba icala uyalizwa. Athi okungona mvumi ingoma. Akale nengoma. Ukuthi ayibaconnect athi uthi khamba kahle. Abangibamba bayizwa lento ukuthi sekukhonte yona ke. Hayi! Uadvocate ubekhona. Ungalenzi iphuthu uadvocate ubenjani? Kodwa mafika ngale athi leli icala lenzile alikhulunywanga ecourt. Akaze khulume. Akaze phuma judgment ngalento wayenza. Ngoba ngalesikhathi uyihlambulula kuthiwa hamba ungasaphinde wone. Suka sekulungiswa. Hallelujah. Spirit of truth, whom the world cannot receive, yes, will come, take it to heart, because it does not see Him or know and recognize Him. Yeah. But you know and recognize Him. Yes. For He lives with you, yes, constantly and will be in you. Lokhu uhlala nawe kuze kube phakade. Amen. Sizwana bazalwane. Lokhu uhlala nawe kuze kube 26. But the comforter, the counselor, intercessor, yes, advocate, yes, strengthener,
manner, Yeah. is sent by the Holy Spirit, Yes. whom the Father will send in my name, Yeah. in my place to represent me and act on my behalf. Yabona lo uzo act on his behalf. Hey bazalwane. Ngoba yena usesukile. Kodwa akafuni ihlale kune void. Kunendawo empty engekho occupied. Ufaka into ezomela yena. Yabona into ebeyinkinga ngisho ngabapostoli. Bebehamba nababuye bamsona babuyele eceleni. Bathi awashona lapha wabuye futhi akasahla. Siyezwa bazalwane. Naye bebemenzelani? Ababambi. Ngoba yena ukhona yonke indawo ezimhlitho. Ezothi abasangimukeli lapha. Sebenezinye izinto. Abese bamamba athi hayi mina konke engiyidlayo ebatheso nezwa bazalwane. Konke engiyidlayo angabathethe udleni. Hallelujah. Amen. The Holy Spirit, whom the Father will send in my name, Yeah. in my place to represent me and act on my behalf. Yeah. He will teach you all things, and he will cause you to recall, will remind you of, to you, or bring to your remembrance, and everything I've told you. Lo uzoni reminder. Sebenza moyo ngale reminder. La usuka situation lebe ngakho khona abantu. La lingekho khona ibanga. Uyamdinga lo reminder. Umuntu ozothi usendaweni lapho nangekho umuntu owazi ukuthi uyakhona. Remind, listen. And listen attentively. When umntwana kaNkulunkulu. Khona seyibuye sebhengo sekunje kodwa wena. Remind. Mayingekho lento ngeke ume. Hayi bazalwane ngeke ume. Uyazi uzokwenza njani uzofika uthinta izinto engathinto. Ubuye. Ngoba futhi nangayikho into ezokusola. Ngoba umuntu okuremindayo ukuthi this place is holy. Ume ngesibindi. Uthi awusukuma ndoda ayibamba. Ayene ngibaswini hayi banyuke na. Beswile hayi. Hey inamandla lento engiyiphethe. Kanti hayi. Uthi umuntu ozokukhumbuza. Akhumbuze nangezulu zakho. Akhumbuze ukuthi hayi khona. Wena usuhamba ibanga elide kodwa akazo ihlambulule. Ngoba khona abantu nje khona abantu abangaze bahlukane ngisho nabantu abebethandana nabo. Kwavele nje kwayizibanana. Ayisathintana. Uma efona ngizomblock. Hayi hamba uyayihlambulula. Funa ubuye uzohlukana. Hlukane nesoka lakho. Hallelujah. Yabona umuntu uzokhuza ngisho ku social media. Le abantu abashaba phela yona njengamanje. Akwenze njani? Hawu wena uno brother nomseleli inhliziyo iyaphambili iyahlehla. Manje lento ayikho ekukhumbuzayo. Ukuthi hayibo. Khumbula. Ngoba ngelinye ilanga izoza lenhliziyo iyaphambili ihlehla. Ngelinye ilanga ningene igama. Ngoba manje awunayo into ekukhumbuzayo. Uyamdinga umuntu ozokukhumbuza. Uyamdinga umuntu ozokukhumbuza umuntu omusha. Akhumbuze lento oyipostayo nje. Posta izinto ezigodly. Siye kuyihlambulula lapha. Maye khona uzokuremind. Ukuthi asihlambulule ku status. uNkulunkulu ubusy. Akanaso isikhathi sokuphexana ne-status. Elalela lolusizi ohlala ulibeka. Thina sinendawo. Okuma ushawa izinto balekele kuyona. Asibalekele ku status. Umzalwane umfundi uzomqeda uthi namhlanje usephi. Wobuka nje status sakhe ukuthi uyalinga. Hayi uyalinga ke. Hallelujah. Uthi uthi uyalingwa lo. Umuzwa kuphi? Akazayo ngisho nokwehlambulula. Ngoba akekho umuntu okureminder. Nengona lethi balekile umuntu onjani? Ozokureminder ngekhaya siyakulona. Ukuthi hayi khona la sekho. Nawe i-status ufaka into ephilayo post amavesi njengomzalwane. Asafa kule insuku bazalwane. Bazalwane baposta yonke inyanga.
yonke inyakanyaka umonta wethu sengasimoya ukuphi. Yazi bazalwane umoya ukwahlulela nje usathini izinto. Okuhluletha wena umzalwane. Gada. Ungayingcolisi inkonzo yakho gada. Nento ipostayo gada kungangcoli inkonzo. Akhumbuze. Hayi ngoposta yonke into. Ngoba uyingane yesikole uposta nabafana uphakathi esidrinks abafana 4 boys uyintombazane wedwa ekholwayo. Sabe sebegaqana kwena balenda. Akholwa uthonde emkhuza uthi hayibo. Baso ingozi. Ngoba no brother obhodla la wena uzobhodla susekhaya. Lemizwa bazalwane. Uzobhodla sawukethi abhodle la. Uzuthi akusana leki. Unendoda ebhodlayo. Hallelujah. Khona umuntu okhumbuzayo. Uzokhumbuza nalapho. Hayi bazalwane. Leli vangeli elenhlanzeko. Siba clean nangasihamba khona siba njani. Hayi banento ekhumbuzayo. Kodwa uyadinga le first aid kit. Niyazwa bazalwane. Le first aid kit uyenza njani? Ngeke ulungu ungenami. Ngoba uzokholwa. Kodwa ukhonjwe izinto zasemhlabeni. Yasazi ubuhlungu ukuthi umzalwane uyakholwa kodwa ukhonjwa phi? Kuthiwe nemakhulumo ngomese kuthiwe hayi nayo bekhona. And msakubona sifike bazalwane nibe strong nje no application endaweni eyonke. Hayi mina ngiyakholwa khona ngamenza. Hayibo. Sikhona indawo eclean mzalwane. Sikhona indawo eclean ongayakuzona uyodla amalunch. Kube mnandi nje futhi ungonakali lutho. Manje wena ufuna udla lunch endaweni eronke. Awuhlukile nomuntu othi ngiphuza i-apple juice ngebhodlela lesavana. Right, Valentine ngisho. Akuhlukile nomuntu ophuza i-apple juice kodwa iphuza ngebhodlela bese uthi hayi uyolimalayo. Waze waphakama. Sakwela ulimalayo. Mina ngikholelwa abantu. Yabona mini to keep a late statement. Khona umuntu ongakhumbuzi. Ngoba manje khona ukukhumbuzayo. Hayi bazalwane ngimdinga umuntu onjani? Bazothayi. Inkonzo ihamba. Athayi. Gada musu kuhamba kudedeni. Hallelujah. Inkosi kusisa ukufunda kwezwi layo. Ngiyacela bomncane ukhuleka. Liphi elinye igama na Baba wethu namandla onke yise uNkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga baba wethu ukukhuluma kwakho okumangalisayo. Ukukhuluma kwakho oxosha ubumnyama. Ukukhuluma kwakho oxosha indlala. Ukukhuluma kwakho oxosha amadimoni. Baba wethu ogcwele babona amandla siyabonga. Phela baba ungefaniso wena ungelinganiswe. Egameni likaJesu waseNazaretha phakeme kakhulu kunezintaba. Phakeme kunamagquma. UNkulunkulu phezulu uNkulunkulu moya oyingcwele siyabonga elithi izilapho mabangenzeli indlengcwele ukuze ngihlale phakathi kwabo moya oyingcwele siyabonga umntwana wakho umsebenzisile lesikhathi qhubeka mthini mfihle nasemimoyeni yonke evunguzayo mlonde somandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baba nanti bandla linzilizi lapho uNkulunkulu namandla onke ligcine lifihle esandleni sakho somusa ngoJesu Inkosi yethu amen. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, Jesu
wathi sohlangana sohlala naye eGalili. Washo Jesu, washo Jesu, wathi sohlangana eGalili. Washo Jesu, washo Jesu, singabafowethu ningabafowethu engifuna ukusho ukuthi esiZulwini kuthiwe ubongwa okuncane ubongwe okukhulu. Ekukholweni ke uthanda ukuba vice versa kancane, ngoba ekukholweni uNkulunkulu unezela okuncane kube kukhulu. Alibonge igama lenkosi. So angithi siyakhumbula noEliya naye umfelokazi ukuthi ke wanikelwa kuye ayizange yaphela impuphu namafutha. Malibonge igama lenkosi. Nathi ke bafowethu sizosho njalo ukuthi okuphuma othandweni akaze kuncane. Inkosi umusa mayibusisi. Okuphuma othandweni kuhleze ukukhulu njalo. Manje yabona into zakamama uMyende bazalwane. Sihlezi nje zinento yakhe nje nento yakhona. Akuhle bazalwane. Akasishayele mama uMyende nje yedwa nje sandla. Uyabona nami ngize ngabe ngivula amaphiko mangena esifundeni ngithi mina ngiphethe eSouthern Zone.
Ngoba ngibuza ukuthi yini engiyaziyo khona ngazi ukuthi ibona abaziyo. Alibonke igama lenkosi. Ngizocela uba ugama aqala asondele. Le tafula bazalwane sengasuka. Hayi sengasuka le tafula hayi. Jesu. Sengibongile, thank you. Sorry. Amazi ikeze khaya ngakhona. Ufuna ningithuthi bazalwane ningikhiphe nje ngimuhle bakithi. Ukuthanda nje usengadlula naseGalet akakavala. Into ekhala. Siyabonga. Ngizocela kanje bazalwane abaphathi babasha bamanye basondele khona soshaya isithombe collective babugama uphinde usondele nawe nemthwalo yakho ngiyafisa abazalwane sishuthele ngegama lenkosi mama umyeni kuyakusala Awona singathanda na usuyalingwa ke ngokuphatha manje esaba na inkinga What